Ngicela sizeni lengane before bahambe. Iyagula ingane. Unenkinga yemoya uvela aqhuleke nasesikoleni kulezi insuku bephalaza negazi. Kumqale nini? Eyisini isikhathi eside ngicase unyaka wonke unyaka odlule. Unyaka odlule. Angiphe manzi ngithandazele wena kuqala. Sondela mama ngithandazela imakhona nisuka apha ekhaya. Emlazi phakamisa izandla suka Emlazi. Ngiphi igama lakho ingane yakhe ngithi ngalamanzi la uvala amehlo. Namhlanje ngikhipha lezi ilwane abafakwe zona. Nazo ayiphohle. Ngithi ayiphohle. Ayiphume. Le zila kule family ilwane. Ilwane eziphakathi kwifamily. Noma ungayikhipha ngapha as long as khona ngapha awukenzi lutho. Lalela mina bheka mina. Mina mntana nami ngizakusiza mina awuthi amen. Mina ngizakusiza. Ngizakunceda. So now la kunenkinga la. Lento ephethe lo mntana le i-connected la. Niyaphuma la. Ngithi niyaphuma. Ngithi niyaphuma. Ngenzani? Hayi. Hayi. Sikuye-ke. Niyaphuma la kuyi. Lolani isandla senu kuyi. Lento ephethe lengane le. Abathi uyahayiza uyawa kwenzeka ntontoni esikolweni. Iphila lapha egcekeni. Noma ungasiza lengane nango kamsiza ngalo mama ngeke kulunge lutho. Nabaqeda la ngizabanikeza usawuthi bofike bahlwaye usawuthi lapha egcekeni. Baphilile nje bophila kuyovuleka nezinye izinto bebangaziqelanga. Awuthi amen. Aphuza. Shashana hambe nini? Valalisa. Hey hamba. Niyaphuma la kuyi. Ngithi niyaphuma. Angizwa man. Ngiyabaza. Valalisa. Shasha. Ningaphindi nibuye kuleli khaya. Ningaphindi. Amen. Sawubona. Ubani? Ayanda. Ayanda. Bheka lapha. Ubani loya? Sibahle. Uphethwe yini Sibahle? Uyahayiza uyaquleka esikhuluma bathe ubephalaza igazi ensukwini. Phalaza igazi. Phakamiseni. Waqithi gazi esiphambanweni Mike. Khuluma nawe uyaphuma la kule ngane. Uyaphuma kule ngane. Niyaphuma kule ngane. Ngithi niyaphuma kule ngane. Niyaphuma kule ngane. Uba wena. Wena ubani? Wena uba wena. Wena ubani? Wena uba. Wena ubani? Kunohleko labathakathi. Hleko lokuhleka into engekho nje. Hleko lamademon. Hleko lamadevil worshippers. Ngithi niyaphuma la kuyi. Uba. Nihlele phi la kule ngane? Sisekhaya la. Nihlele kuphi? Nihlele kuphi? Uba. Nihlele kuphi kule ngane? Nihlele phi kule ngane? Nihlele phi kule ngane? Yonke indawo. Yonke indawo. Awe ma. Memeza kakhulu nihlele kuphi? Yonke indawo.
Yonke indawo. Ekhaya ke? Ekhaya. Ekhaya kubo. Yonke indawo. Nihleli yonke indawo. Yini igama lalento ehleli yonke indawo? Isilwane noma yini? Hawu. Yini? Umzimba lona. Yini? Into nje le. Yini? Into nje lesingahlala kuyona noma kanjani. Into le. Into le. Uyinto lo. Into le. Bahleli yonke indawo akusumuntu yinto nje. Awuthi amen. Abantu bakuzonda. I repeat again. Qala lo brother wakho, ngicela lo sesi wakho, ngicela lo mhlobo wakho, lo hlele ekhaya impilo ayifuna ukuya phambili. Ngicela ungiphathele yena ne-ID yakhe. Ngifuna lo buso obulapha ku-ID. Ngizayilanda emathuneni uyoqala ukuba ne-ID nakayiveze endaweni kuzawuvuleka iminyango. Senabili. Niyaphuma la kuyi? Ngithi niyaphuma la kuyi? Ngithi niyaphuma la kuyi? Into uyinto lo. Niyaphuma la kuyi? Everybody lula izandla zakho kuye. Namhlanje ngiyanikhipha. Senabili. Naphuma. Siyaphuma. Nenzani? Angayiphansi. Niyaphuma. Angeniswa nenzani? Akekho emzimbeni kumele abuyele emzimbeni. Bekele. Uphu mama. Abephalaza igazi. Awa ahayiza ngithi. Oza ke mntombazana. Oza. Oza. Ngithi oza. Oza. Ngibheke emehlweni. Beka mina emehlweni. Uza lamanzi. Uyambona lo? Lo mephambi kwakho ubani? Ubani lo mephambi kwakho? Uma umqineni. Kuseni. Umqine kuseni. Phuza amanzi. Shelani chesa sakhe.